Umbukelo khona ekhaya ake sibeke abantu siqhubeke sinake impilo yakho. Umbukelo khona ekhaya, thatha ijazi lakho, thatha umgodlagodla wakho ubeke ehlombe bese uyahamba. Nabakubuza ukuthi le jezi oliphethe liyaphi ngalilanga lashisa, usho ukuthi hayi mangabe ilanga lashisa ngizela ukuthi ngivala imkhono ngingashiswa ilanga. Uyabona, noma batshela ukuthi ngenzela imvula noma amakhaza uma ngithola emgwaqweni ngikwazi ukufaka ijazi lami. Ngoba umbukelo khona ekhaya uma usazama impilo usalungisa izinto zakho, ngekho nomuntu oyedwa ocaba ukupha imali yokugibela akuphe nesikhafuthini akufonele akubuze ukuthi ukuphi, uhambe kahle yini, ngoba yini indaba usazama awunalutho. Ngesikhathi sokuphumele bonke abantu bevase bakhuluma, wethwala, wabulala uzibani, wafaka uzibani emsebenzini, wangena kanje kanje nje waphumele nje manje unje abantu. Umbukelo khona ekhaya noma ihlwele uyithola mhla waphumela. Okwamanje ayikho into engashiwo ngabantu, abakubuki nokukubona, abakuboni nokukubona. Mhla wahamba wabuya wathi nawubuya bese uhamba nama-bodyguards ogadwa, sonke sifuna ukubuza ubani lona ugadiwe, ugadwe nje unani. Umbukelo khona ekhaya njengamanje awunalutho, awunakudla endlini, awusebenzi, awuthandwa ngumuntu, usenkingeni, usesibhedlela, awuhlolwa ngumuntu. The day wagula wangena esibhedlela wangena ugadwe ama-bodyguards, sonke sifuna ukuthi lo gadwe ungubani, owakabani, ugadweleni. Njengamanje akukho okushoko ngawo ngoba unalutho. Umbukelo khona ekhaya, sajazi lakho ulungise le mithandazo uyibeke la, siyahamba nawe njengamanje, siyofuna impilo phambili, siyofuna impumelelo. Asebaphumelele siyababongela, siyabashiya. Uma ungabe usakaphumela umbukelo khona ekhaya, zazi ukuthi usakafika ekugcineni. Njengamanje umbukelo khona ekhaya, sukuma ube ufake isivini akuvuma, ube uthandaze, uphahle, ucela amadlozi yonke into, ukuyeke ukusemacele, ungakophi into zabantu, wenze into yakho, wenze lokho okubhekane nabani nawe. Umbukelo khona ekhaya, ngoba siphile emhlabeni. Umbukelo khona ekhaya, mina ngiyakuthembisa futhi ngiyakholelwa mina nawe sizophakama, ngeke kufane sekucaleni. Impilo yami yakho izawushintsha. Kunabantu ezobe basibuka nawe kusasa kuma-TV, basibuka emaphepheni, babona imizi emihle esiyakhile mina nawe. Umbukelo khona ekhaya, 2 years, unyaka oyedwa, half weminyaka, kukho ngibe sengikwenzile mina nawe. Umbukelo khona ekhaya, umsulala ulale, ungayi ngamakhaza. Amakhaza phuza itiya, fake jacket, fake amasokisi, uhambe. Umbukelo khona ekhaya, ngoba bathi sinamva kona liyabuka. Umbukelo khona ekhaya, abalele manje, abahleli abukela ama-TV ngabantu abazi njalo ngenyanga iyangena 10,000, iyangena 100,000, iyangena 40,000, imali ingena ngothoma ngakayi emsebenzini. Mina nawe masingalingi sibone, masingayifananisi nawo, yazi isimo sakho nami ngazi isimo sami, ngoba isimo sakho uyasazi umsuhlala ekushila, sami ngiyasazi mangasuhlala ma ekushila. Ukubusisa akukhanyisele, sihamba mina nawe siyofuna impilo. Mhla sibuye sivele ama-social network bawumangala ukuthi hawu nguye lo muntu asanje, wayenganje nyeliswa nje, ngoba bahlezi bakhona ama-security ahlezi akhona ukuthi ungakawacasha avele nje akusebenzele ungawachashanga. Inkosi ikubusise umbukelo khona ekhaya, beka umoya phasi, konke kuzolunga, ungakhubeki. Mhla waphumelela kukhona amagama lawo uvezwa kuwe, nabantu yobasiza bese bathi lo ya unje basho ngoba sobasizile. Umbukelo khona ekhaya, musu phatheka kahle, asabe mina usofuna impilo. Jehova khanyisele, ngiyabonga.